Ukuthanda bengikuthanda. Manje ngabona ukuthi mengizuza kuwena futhi ngizokuchazela ngigcina ngayishongo lento bengize ngayo. Nawe uyazi menithandana uthi uzothetha ufike ungathethi. Nezinto futhi nangibuthi awuzo-understand ngoba nami ekhaya kwamina namhlanje angi-understand ukuthi kwakwenze njani. Kodwa ngiyavumelana nabo abadala ekhaya. Ngisho kanjalo kwamanje. Wena wawungithanda. Yes. Manje awusangithandi ngesimanga sokuthi abantu bakini basho kanje. Wena inhliziyo yakho ithini? Inhliziyo phela yona angazi ngathini. Indaba wena ufuna ukuphila impilo yabantu kunokuthi uphile impilo yakho. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sisivakashele kusho kona lokho ukuthi khona lo muntu asafisa ukuthi aphinde abuyelane naye baphinde bahlanganise uthando labo. Kodwa-ke azokasiqale kabanzi asichazele kabanzi la khona behlangana nala khona bexabana khona behlukana njengoba sela namhlanje efisa ukuthi baphinde babuyelane futhi. Nisiqalele-ke ngomsindo wamankankane, umsindo wemoto seduze zomgwaqo, asikho endlini, asikho studio, but la sishuthela khona kuseduzana kakhulu nomgwaqo. So wonke umsindo uyazwakala nisixolele kakhulu. But okwenu ukuthi nibuke i-episode nibone ukuthi kwenzakalani la minyaka, kwenzakalani and nifunde lapho nalapho la ningafundiseka khona. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nami uma bani? NguMakhumalo. Unzilikazi kaMashobane. Yebo. Mana-ke abantu baKhumalo bagcwele kuphi? Nibuya kuphi? Nidabuka kuphi? Empangeni. Empangeni? Kuphi naye? Kasokhulu. Okay, mina ngazisangoyani. Ngahamba ngaze ngakhohlwa ukuthi sasiye emngcwabeni. Ngiyacabanga ukuya emngcwabeni usuke early endlini. Uye emngcwabeni uze uyongena emakhaya kujwayele ukuncatshwa ngo-1. Yes. Past 1 kanje. Uze uyongena emzini womuntu ngo-3. Fike late. Ngahamba ngaze ngakhohlwa. So wena emakhaya wakho mhlambe iseduze nasempangeni la e-shopping center noma uhamba uzujubulala uzukhohlwa nakhona. Uhamba udlula impela eRichards Bay e-shopping center. Uhamba kakhulu semakhaya kude. Ugcineni kodwa ngoDisemba. So njengoba ula eThekwini usondezele umsebenzi noma isikole noma khona ikhaya lakho elila noma mhlawumbe umuzi wakho? No, khona ikhaya lami eline eThekwini. Mamaphi? eNtuzumu. Oh, eNtuzumu. All right. Ufike nini la? Ngifike it was 2010. 2010. Yes. Ayisiside kakhulu leso sikhathi. So ngicela ungiqaleke la uhlangana khona no-ex muntu wakho. Bekumuphi unyaka? Nihlangana kanjani? Ngahlangana naye it was 2020, yes. Ngihlangana naye e-mall yase-Bridge City. So wang-approach uguy ngendlela angi-approacha ngayo. Sa-exchange number kwaba right, saxhumana, sathandana. It was like 2020, 2021, 2022. Then by 2024 wangidukela. Angisamtholi efonini. Angazi kwenzakalana. Asikho isizathu ukuthi mhlambe saxabana or something. It's just that nje wanginyamalalela. Then esithubeni. Yes, esithubeni because bengakaze ngiye ekhaya kubo. Mangabe sivakashelana bengiya kamngani or something. Yes. So nami senginqena ukuthi ngihambe ngimbheka ke komngani ngabona isolution ukuthi angibhalele lana mhlambe they can help because ngithe ngihambe eBridge City ngahlangana nalo mngani lo ngacela ama contacts wakhe because bese washintshile everything wanginikeza. So bengithi mhlambe ukumfacea ngedwa kuzoba nzima. There is why ngidecide ukuthi ngibhalele la. The time kade nisaqala ukuhlangana ube khona omunye umuntu obuthandana naye? Mina yes bekhona. Kwenzekeni ngayo? Besithandana then sahlukana esevele sekhona. Why? Okay, wamtshela ukuthi ukhona umuntu? Yes, ngamtshela ukuthi ukhona because naye wayengitshelile ukuthi unayo intombi. Naye unayo intombi. Yes. Naye wahlukana nentombi yakhe. Ilokho ke ngingakwazi ukuthi kwenzakalani kubona because bese singasaxhumani. Because mina ngesikhathi ngikhona bebeqhubeka bebethandana. Ungena inkinga ne? Yes, ngena inkinga nalokho. Okay. Manje mande nidukelane noma mande akudukela. Beniphethene kanjani i-relationship yenu singaqala? Ebi right relationship. There is why ngi worried because bengingaka
singasaboni lutho olurongi phakathi kwethu sobabili. Besibonana ngaleso sikhathi esibonana ngaso. Sijabule ngaleso sikhathi akuyona i-relationship engazi ukuthi mhlambe bisisi close kakhulu ngaleyo ndlela. Yo, abantwana lutho bengakabi nabo. No. And akuyona i-conversation eseke naba nayo le before. No. Okay. Eish. Mhlambe ubhuti ngabe i-personality yakhe ikanjani? Because ngiyangizama ucabanga ukuthi how come ukuthi umuntu evesana suke anyamalale? Mhlambe ngabe umuntu othulayo noma umuntu nje obusy noma uyakhuluma nje kwenzakalani ngaye? Ngoba mhlambe ngenzeka ukuthi khona ukushelela kolimi mhlambe kuwena mhlambe kwakhulumeka into angayithandanga kahle. Wayesebona mhlambe mekuthi akasumuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Wabona ukuthi okay mhlambe fanele ngilokhe nginyamalala kancane kancane ngisuke eduze kwakhe because ayisho ukuthi angikwazi ukuhlala nalomuntu lo. Maybe ngathi-ke mhlambe khona engakwenza noma engakusho engakunakanga. There is why ngithi ngicela simfonele ukuze yena ezongitshela ukuthi like isizathu kwenzakaleni because mina sengicabangile akukho okufika engqondweni yami. Mayelana nezinto ezijulile ezenziwa abantu abawu2 abathandanayo besenigxile kakhulu kuzona noma mhlambe beningakathintani. Besike senze ngaleso sikhathi. Ayikho ingxabano esike yaba. Ayikho ingxabano esike yaba khona. Hayibo. Okay. Ngimfonelele kubhuti ngitholile. Uvumile ukuthi afike. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena umuntu obhalile ku-show. Kodwa ukhona njengamanje. Angazi noma usulungele ukuthi ngimlande ukuthi ukhulumisane naye wena ubuso nobuso. Yes, ungamlanda anginankinga. All right. Silandelane. Siphinde sinamukele futhi babukele bayi-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi esize ngakho ukuthi sizokucela kungenzeka samukeleke ukuthi-ke angingayisho kodwa-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho. Awazungu. Zungu? Yeah. Oh, umanzini? Yeah. Buya kuphi uhlala? eNanda. Oh, okay. Ukhulele eNanda? Yeah. All right. So, usise ngihleli naye uyamazi noma Ngiyamazi. Umazela kuphi? Umuntu angihlekisana naye. Dala? Yeah. Nahlukana? Angeke ngisho ukuthi sahlukana kodwa Kwenzakalani? khona nje okwenzeka emndenini. Emndenini wakho la uzalwa khona? Yeah. Yindaba kwakwenze njani? Kwenzakalani? Kahle sinosisi ngicela ukuyiqala eqaleni. Sahlekisana saqala ngo-2020. Saqhubeka nje iminyaka yonke into senza kahle sahamba nesikhathi yonke into right. Kukhona umuntu ahlekisana naye eceleni ngimazi nami ngazi ukhona umuntu engihlekisana naye eceleni. Ngoba vele mina ithatha usisi njengamthanda ngamshela. Kuphi sase Brick City ngicabanga ngisakhumbula nahle kodwa yangathi ise Brick City. Yes ungitshele kanjalo. Yeah. So mhlambe uthe nje wayekhona umuntu wakhe umazi nawe unayo wakho emazi naye ni right. So yini eyenza ukuthi nihlukane nixatshiswa yini manje? Ngoba bengisacela ukuchaza umndeni ekhaya ababenge bayivume lento ukuthi ngiletha usisi osethe ukukhula kancane ungishiya ngeminyaka. Oh, okay nawe. Ungishiya kampela ngeminyaka. Khona ushiye ekudeni. Ekudeni kakhulu. Ekhaya ungamazini kade umshela wena ukuthi ukushiya ekudeni. Phela mina inkinga ngangenayo abasekhaya benenkinga omalume nobaba. Okay. Yeah. Ngaba nenkinga lokho. So wena why uvumela umndeni ukuthi ukukhombela usifanele uthandane noba ungathandani nobani? Kanti akuyini ngenhliziyo yakho ukuthi wena uthanda awuthanda ubani? Inhliziyo yona ingakwenza konke ifuna ukwenza kodwa-ke into isho kumalume ekhaya. Kumele ngibele approval yabo nayo yonke into nje. Caca ukuthi into ethi izoyaphi phela ngeke ngishade umuntu engamlethanga ekhaya ngambiyanga edlozini. Yabo sho ngcono siyeke into yethi iphelele emoyeni. Inhliziyo yona ayikwababuhlungu nakimina ngimiyeke usisi. Sahamba isikhathi ngakwazi ukudlula kodwa ngoba wayekhona nalomunye engihlekisana naye wayelingana eminyaka. Futhi lo babemazi ekhaya. Khona lo sisi babemazi ekhaya. Oh. Kanti wena wabakhethele nomalume ukuthi abathande omalumekazi abanjani? Angeke ngisho njalo kodwa nje. Pho why ufaka lento emndenini? Yes ngiyavuma vele
kwakushaya isikhathi ukuthi kufanele ubatshengise yini ekhaya, but yindaba okufanele uvumele ingcindezi kumndeni wakho? Ingcindezi yona-ke into ekhona ekhaya nje, wonke umuntu nje, umalume nami ungibone nje, umama uyazi yena ngoba sasinobudlelwane. Okay. Ingcindezi into ekhona nje ekhaya hleli nami washaya intro ekhaya, wamletha ekhaya? Ngamletha ekhaya nakhona isimo hayi ngoba ngangisathanda mina, isikhathi sasingofiki mina, kwawulo muntu engihlekisa naye eceleni wafika waze ekhaya uzombeka. Usisi wathi hayi mina sengimchithela nosisi okukhulile eminyaka, wakhala bathi bacela umbona lo sisi, ngamletha usisi. Kwakunjani ekhaya like the time kade ekubonisa kubona? Abazange ba-act-e as if khona into wrong. Bafela ngaphakathi bona, kusho ukuthi ngoba yena esechaza. Okay. Yes. Wena ukwazi nje lokho? No, angikwazi. There is why ngifuna ukumbuza namanje ukuthi why engangichazelanga. Maybe ngangizo-understanda ukuthi okay, it's fine. Asihlukane kunokuthi avele anyamalale. So njengoba ula uyena usisi ubhalile kuhlelo lwala ekhaya lithi i-Love Back, ngoba nakho ofisa ukuthi aphinde akwazi ukukhulumisana nawe ekubona-ke manje, and uthi the time kade nigcinana ayikho into wamchazela yona, akazi nje ukuthi yindaba wavisana suka Nyamalala. So udinga ukukhulumisana nawe, ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlaleli uthini. Ngiyabonga, ngicela ukukhulumisana. Okay, njani mfethu? Aphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ungichazele ukuthi indaba ungangihlalisanga phansi, ungichazele ukuthi mfethu nginenkinga ekhaya kanje. Mhlambe sasoqhamuka nesolution yokuthi asenzeni kanje. Indaba udecide ukuthi uvela udisappear empilweni yami, sengithi ukhona mina, wena awusasho lutho, usuyanyamalala, isizathu singekho, mina sengiphenduka nje into ongayazi. Kodwa beku-right, unomuntu wakho nawe ongimaziyo, nami ngomuntu wami engimaziyo. Kodwa manje ngiyabona ukuthi umuntu usevele uyanyamalala, sikuphi isidingo sokuthi ungangihlalisanga phansi ungichazele ukuthi mfethu senginenkinga kanje. Ukuphendula ngasho ukuthi ukuthanda bengikuthanda. Manje ngabona ukuthi mengizoza kuwena futhi ngizokuchazela ngigcina ngayishongo lento bengize ngayo. Nawe uyazi menithandana uthi uzothetha ufike ungathethi nezinto futhi nangibuthi awuzo-understand ngoba nami ekhaya kwamina namhlanje angi-understand ukuthi kwakwenze njani, kodwa ngiyavumelana nabo abadala ekhaya, ngasho kanjalo kwamanje. Wena wawungithanda, Yes. manje awusangithandi ngesimanga sokuthi abantu bakini basho kanje, wena inhliziyo yakho ithini? Inhliziyo phela yona angazi ngathini. Indaba wena ufuna ukuphila impilo yabantu kunokuthi uphile impilo yakho. Why udecide ukwenzela abantu bakini ifavor ngempilo yakho? Ngoba phela nabo egcineni mekuphela usuku nabo bayaphatha impilo yami. Mangase manje-ke bethi lo gelo othandana naye abasamfuni uzokwenza njani? Beside indaba ye-age or ini, bethi nje manje no, asisathanda uthandane nalo, uzomnyeka futhi wenze lokho okufunwa yibona. Mekuphoqa kuyophoqa. Isimo sobe sisho njalo. Right? Angi-right. Imana-ke mangaze kuthiwa kufinyelela ekuthenini uyalobola nanoma umuphi umuntu omlobolayo. Omalume kanti bazofaka nabo imali ekulotsholweni kwalo sisi lona. Kanti awuthatha umuntu ngoba nakho umthanda wena. Ezoba umuntu wakho azalele wena, angeke azazalele umalume, uzalela wena. Phela nasekhaya ukufika uzojabulisa omama nabo kumele bajabule, ngimthathe ethi uzalela mina ekhaya, end of the day abajabulile bazoshona. So fanele ujabule bona wena ungajabuli. Ngamane kube njalo ngoba idlozi elihle. Oh wow. Idlozi elihle ekukhanyisayo. Ima-ke mfethu yini engayenzi eyenziwa lo gelo lingana naye? Angeke ngisho kanjalo, wena kuningi okuyenza angakwenzi yena, ngasho kanjalo. Inkinga abazali wena. Inkinga abazali. Manje uzophila le mpilo yokuthi wenzele abanye abantu ifavor kuze kube yinini? Kusiye babantu abasekhaya. Yes, bona abazali bakho labo uzobaphilela ukuthi wena ubenzele ifavor kuze kube nini, bona bebe bephila impilo zabo nabantu ababathandayo. Isikhathi. Le ntombazane oyithandayo uyayithanda nayo. Njengoba kade uthanda mina. Siyaxoxa nje yonke into, siyazwana kahle, yonke into isahamba kahle kwamanje.
Asikabi nabo. Mabethi yeke-ke ekhaya lakho uzothini manje? Uzoyiyeka ngoba bona abasayithandi. Kodwa wena uzoyiyeka noma uyithanda. Ya, sengiyomchazela usisi. Ngiyaxolisa ungakuchazele wena, kodwa yena sengiyomchazela ukuthi wena nganginqina nje ngisaba funa phakathi. Umthanda kanjani umuntu omsabayo? Wangishela kanjani ungisaba? Hayi lokusaba ukuthi sesiyahlukana. Abo manje mesekhala yonke lento angafuni ukudlula kusole yonke lonto. Ukuthi manje ngifica usukhala usuyangizonda. Abanye abantu bazondana phela meqeda ukubreak up manganqina lokho nje. Wadecide ukunyamalala nje. Yeah. Wenzisa okwengane-ke kodwa bese ngekho isidingo ingane ngampela. Wengameli uzivele unyamalale bekumele ngihlalise phansi ungi-understandise ngi-understande ngikwazi. Anginankinga-ke mfethu uzoqhubeka nempilo yakho nentombi yakho elingana nawe it's fine. Angeke ngize ngikubuyisele lokho kodwa nje bengifuna isizathu i-closure yendaba ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo. Hayi ngoba ngikulwisa or something. Ngiyabuza nami ngisacela ukuxolisa ngoba sengitholile ithuba la kwishow obumbizele kuyona. Sicela ukuxolisa nje ngisho ukuthi hayi yobe. Ngesenze ngasenza kwena. So uthando futhi ngeke hlangana. Namanje usasaba umalume. Uyazi ukuthi ayekho umuntu ozohlala emhlabeni ngonaphakade. Sonke siyahamba. If abadala bakini laba abakukhethelayo ukuthi kufanele wenze ini ungenzi ini, bayahamba usele wedwa. Uzobe usuphila kanjani because njengamanje kubukeka engazuthi uphila ngokukhonjwa yibona. Ngoba bengikhomba usiko lasekhaya nje. Into yeah. Shuthi nawe mewazala uzokhethela ingane zakho ukuthi asithanda noba zingathanda noba. Ngoba ngizikhethela kodwa izinto kumele ihambe ngolayini. Ukwenza i-example ingane imisancane ayithonde nontanga bakhule babonisane benza izinto bobabili ngasho kanjalo bese experience boba both sides. But uyacwangela inhliziyo elimazile njengamanje nesimanga somndeni obuya kuwo. Hayi ngakho ngixolisile kusisi. Okay. No ngiyakuzwa. Ngiyabonga kodwa isikhathi sakho osiphe sona noma ngabe kuthuba ungazi ukuthi ubizelwe ini kodwa ngiyabonga ukuthi uhloniphe ufike. Ngiyabonga mina. Ngiyacela ukuthi bakhulekise bobabili. Mbukela lapha ekhaya. Yo bafethu engeke kuningi shame yazi. Kuningi. And angazi ukuthi lento lesingayithatha kanjani. Njengamanje noma kusasa noma eminyakeni ezayo. Bazali ngiyazi ukuthi niyasithanda and ngiyazi ukuthi nisifisela izinto ezinhle futhi ngiyazi ukuthi nisithanda kangakanani but leyo ukuthi nisikhethele ukuthi sithandane nobani singathandani nobani ayingeke bafowethu ngeke. Ngiyazi zisuke zikhona ifiso ezinhle because wonke umzali ufisela ingane yakhe into enhle kodwa nje uzumkhombele umuntu uthathana nomuntu oseminyakeni emingaka kuya eminyakeni emingaka mase ingaphezulu akangathandana nomuntu onjalo. Angiboni into right leyo. Into engekho nje sharp. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi akukhona ama products mekuthi ngicela ukucacisa lokho. Mekuthi asikaze size sisho ukuthi ikhona iproduct ekanje. Kulungile wena lesi sifo osafara ngaphansi kwaso and unethemba lokuthi singase sikusize because thina sisebenzisana nabalaphi bendabuko abaningi. Kungenzeka ukuthi lokho singakaze sisi-advertise ukuthi sinakho. Mhlambe wena awukudingi ukuthi lokho okudingayo asikaze size sikusho ukuthi sinakho. Fona ubuze kungenzeka ukuthi singakutholela futhi siphinde sibuyele kuwena sikutshela ukuthi okay nanga umuntu sesineshow ukuthi uyakwazi ukwenza ukuthi nokuthi uzokulapheka ukusuka la kuya la. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthinta leyo number elapha escreenini ethi 062 219 7748 khona enye inamba mekuthi awusitholi kulo 062 lo. So mekuthi udinga usizo kulungile ungasifonela sizozama ngandlela zonke ukuthi sikusize. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyathanda kakhulu. Bye.